Ke hlala nami, hlala nami Nkosi, uhlale nami Nkosi, hlala nami Nkosi. Umuntu ulambile ke, onehlanga noba umuntu ulambile, nawa la majita lawo singiyocela wona. Hey Mdu ntwana, nayi le ntwana le ngathi sesobamba yona ntwana. Yiphi iyo le ntwana le? Usho le yona le ntwana le? Yona le asitwadle kiyo. Ah, sisitwana ngayo le ntwana le. Semajita noma nangizama ngepondo into yokudla futhi ngilambile ngicela majita. Ipondo. Mdu che. Sure. Khonto engicabanga ngale ntwana le. Sure. Oh, Cabangani kawuthiyana? ya ntoni uyacala. Ngicabanga. Yona le icabangayo. Usho ukuthi siyithathe sigeze le ntwana siyifake entweni. Asicove ntwana, bheka kaya hayi. Ah, sithathe siyifake entweni yabo, siyiclean, Asicove. siyenze umuntu vele singene sipope yabo. Ah, yabo. Sicove, asicove. Ufikile Nkosi, hlala nami ke, hlala nami ke. Ngisho ililanga, ubusuku ke, ubusuku ke. Ufikile Nkosi. Hlala nami Nkosi. Hlala nami Nkosi. Hlala nami Nkosi. Ay, chomi right mara. Right wena. Ah, ngi-right chomi. Bonile kubuye bani? Buye bani? Fine. Kanti usamthanda vele? Kanti usamthanda? Mara chomi ngisho nike ngitshela. Chomi uyangithembisa na? Chomi ngisho nike ngitshela. Chomi ngisho wena ngeke ungitshele na? Manje ngisabambekile la kubabami esangweni, bangibizile. Ngibambekile. Sithando sami. Yini right? Angisha. Njengeyazi. Mina angijabulanga. Hawu, uthini? Kanjani uthini hawu? Awungithanda masini. Manje ngakho ngicabanga ukuthi le bag leyo njengoba iphethe umntwana, sihamba sithatha noma yini sihlangana nayo lapha mina. Ngiyangithola plus ngifuna neparafini, asijikeni laphayana khona iparafini, ngifuna ukupheka la. Yeah, le parafini. Ah, manje sengikhuluma into eningi asishoneni khona. Solve this part. Ya, parafin, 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 parafin. Njengoba ngitshela nawo la maparafini lapha sangena sithathela le ntwana amaparafini, siyakhuluma siphuma kanje shaw cash vele. Shaw flat siyabaleka. Oh, mina ngiyayihamba. Ngiyagcoba amaparafini, ngithola thola lizandla. Seba. Esekhaya. yami ifele kanjani? Bafethu, lapho nina. Sengizothini manje? Sengizothini manje? Go, siyaphi? Go. Gijima. Yebo, bisawo. Bajiki. Yebo mfethu. Tholile la maparafini. Yiwo. Sothengisela kubani? Sebenzile, sebenzile. Digitas. Yeah. Komile. Digitas. Futhi sothengisela lamaparafini. Eish, akho into engicabangayo ne. Sizowathatha la maparafini. Mara yazini asilinde kancane ngoba le bhari ngathi sakafuna ukuthinta abafuwa yebo. Amari staff lesi. Hayi staff. Yebo, bafethu akusichopho le nto le. Angisebenzile majita, angisebenzile yabona la. Ngakho-ke hlala nami, hlala nami Nkosi, uhlale nami Nkosi. Thini? Asho lutho thina. Okay. Manje ke nizongimamela ningimamelisise. Ngifuna ningilaleleni la sesizohamba sonke manje. Ngifuna la. Asenza Hayi ngithe ngifuna la. Hayi asho lutho. La. Ngitshela izizathu. Woy Mdu. Ya baba, eish ngiphethe ezinye ezishisayo ntwana yami. Ngiphethe namaqwabe ngala esayidini. Manje ngithini niva? Hayi ntwana. Afede ma asihlangane la. Ya ngiyeza la ngasethafeni. Afi. Yo, amaqwabe. Eish, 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 amaqwabe. Oh yes, oh yes, oh yes. Mayisiwa phanda. Ah, macala uyazi ngiyiplani linye ne. Uthi namhlanje sibangena le. Ya, Ngishona. Bangena kada. Elinye iplani kada khona enye iplot engilaziyo. Wanyakusho. Bangena khona ntwana yami. Ntwana ngifonele ovrebe ngithola. Uthini? Uthi somhlangabeza kadayo ngithola. Uqeda ukungifonela Ithini manje. le ifunani manje le? Angicavo rile indawo indaba zamaqwabe lezinyane engazazi. Asiye baba sihlangabeza. Siye sihlangabeza kada singamoshina. Nala maqhawe ngisakutshela ngawo. Yiwo lamaqwabe lawa. Yibo lapho. Yibo laba. Uthi bayenzeni abantu? Ngibathole la ntwana abashayela inye iphoko nkabi yami eish. Bathini? Bacabanga lesifani sethu lesamaparafini ke. Kanjani? Kanjani bazocabanga lezi? Angicavi nami ngibathole baplomela abashaya imphopho kumnandi ke umxoxo ke yithi coffee ke noshukela baphuza ngathi tiye shumali. Mayindoda ucabangeni ngalabantu labo. Ngalabantu laba mina ngicabanga yazini awuthemba. Yeah. Baficture ngithola nje yami. Kanjani manje? Baficture sibaphathe labantwana kusho ukuthi yonke into eyenzakala la ekhasi ngithola. Basitshele yona yonke into eyenzakalayo la ekhasi basitshele bas-update mfowethu. Evreka, mayibona bathini? Sagijima phela. Mayibona bathini? Sibeze ukuthi bathini. That's shaya impala. Shaya Bahamba impala. baphiphiza amanga ngathi. Maye nina nithini bogela? Evreka Angithi- ukhulume nabantu bakho. Evreka awurine nabantu bakho laba. Yeah. Siyobaxova bazoba impimpizi. Shaya umshusha phansi kahle. Anakhaphethe. Naw phela kumelanga abayi. Phela angithi manje sizobatsho ukuthi ithi esiphethe le kasi ikasi lekumambisa yonke iphethe ngesandla kahle. Yeah. Uyangithola? Manje uthi Alo ifakayo mfana mntaka baba mina ngiyayivuma maye mawuthi sicala nini direct. Shani shani. noma Noma yinini. Isithithane. Bafethu. Ya mara yazi nathi siniqaye ispace kancane nithi ukukhuluma nizwanini nani ukuthi kahle kahle vele sikhona ngalishandisa ngithola. Yazi nawuthama thi sikushiye yobonana nibe nithi nicazulule ngithola. Nibe nilona get. Yeah, ngibaphethe. Ngibaphethe. Awu uyazi. Wola wola. In Ndoda. Oh. Yaphileka. Oh, fine ndoda. Ayisazana. Usubuyile. Ngibuyile. Hayi bo. Angisakwazi. Engigcine nini wena? Wangithi uyacashwa abaleka. Hayi bo lutho bengisajike ngalena baba. Wangithusa ndoda yazi ngisayicabangela. Kuyaphileka baba. Ayi kuyaphileka. Ngizothini kuncela. Khala kusiza. Hayi kungcono baba ungaphileka. Audio preview. Ya mana ngisakwazi baba. Hayi ngikhona mina endaweni. Usaqhuba ngayo le ndlela sekuqaleni baba. Engiyazi impilo yakho ijwayele. Kodwa ngiyekile lapha emkhulekweni ngisatheni ukuqhela nje kancane sengifokhase nje ekuthenini ngizazi ngifunani yabo like ngisafuna nje ukuthi ngilandele lokhu engikuthandayo. Yebo. Nje ngisazicabanga nje ngicabanga kakhulu nje engqondweni yami kuningi. Hayi bafo ngibuyile endaweni ngibuyile. Ngijabule. Ya ngiyathemba bafo usaqhuba ngayo indlela yakudala. Indlela esijwayele nje esiphila ngayo kodwa uyeka mawuthi nje usuyekile emthandazweni ngiyaxakeka. Ayi bafo emkhulekweni ngagcina kudala ukuya ngithandeka ihlane futhi ngigcine kudala. Angiboni ngakho ukuthi kwamanje nje ngisazoya njengoba nje Audio ngixakekile ngala impilo yami ngisafuna nje ukuthi ngibe nento engiyithandayo engiyenzayo. Hlukile nje mara wena njengoba usubuyile usukumuphi umqondo? Ah mina bafo kuyaphileka ngakini ngoba mina bafo lokhu kwaba yimi ngahamba nayo ngisagxile ngomthandazo. Ngiyaxolisa mina bafo ukuthi sengisukile lapho. Yebo. Ya bafo njengoba ngibuyile nje kanje yazi ngiyezwa manje sekunezinto engathi ngishintshile nje. Angazi kwenzakalani. Hayi konakele vele. Kubi baba. Angeke nje ufane ngitshele amanga ngiqambele nje amanga. Khona ngale lamasayidi lawa ngale yabo ngale. Ngizwa nje kuthiwa hey khona abanye abafana ababathathela amaparafini intontoni nje kubi la elokishini. Mina nje mina ngazi nami uNkulunkulu imfethu ngakho nje ngizinakela mina manje yabo like angazi ngokuchazela kanjani angazi why ngiyekile namakhuleka isikhuleka. Ya bafo ukukhuleka kubalulekile bafo. uNkulunkulu uma uthandaza uyakuphendula. Hayi ukuthi usuke ethule ngamabomba. Ugcina emthandazweni bafo. Uyela kuyo le mpilo esiyiphilayo. Uthandaza kubalulekile bafo. Futhi no effort. Faka amandla manje. Ngakuzwa. Faka amandla bafo. Khona ngendlela bafo safuna ukuthi ngapha phezulu. Hayi bafo. Audio preview. Suzoba indlela kahle. Yebo. Eish, ubona ba? Sawubona my sister. Ngikhuluma noJames please. Bengisikhathi. Hayi angeke ngithathe isikhathi. Yazi igama lami nguPeace ngihlala khona la eMakasana yazi. Ngibona yazi. Ngabe igama lakho bani? Ngabe uyaphi ngesikhapha yabo? Bengisikhathi. Ngesiphahla. Oh, hambisana. Okay, Thando, peace, Lord, peace. Peace. Ukufanisa ngobani? Yazi ngifana ngiyamfanisa nomuntu umfana ngiyambona isikhathi ngikhuleka. Ngiyamfanisa. Mbona Ngimfanisa nomunye umfana. sami. Sithando. Kunjani? Ngiyaphila, wena unjani? Ngiyaphila. Hawu, asihlanganisele emahlangahlanganeni manje ngoba kade ngiyokubheka ngale parking angitholi. Kodwa manje sofuna size la. Yazi sithando sami, khona into engidlayo ngaphakathi. Yini sithando sami, khuluma nawe. Didwana. Eish, uthando. Uthando, yazi. Ish, angifuni bayazi ngale ndaba le because ish bakangazi la. Yo, ubaba soxabana. Uyabona uthando mina sithando sami, umngani wami. Kodwa uma ngabe zoba nomona ngalento le, mina naye ngeke sizwane. Sekumele ngikhiphe inkomo zamalobolo nje manje. Ya, ish, soba nenkinga yazi. Awungawari sithando sami, sizodlula kulento. Koza ngikuzwe ngethamba. Ngiyapha point nami. Grand. Umnandi. Hayi manje maybe ngicabanga la angithandi ukubiza ngephaka ntona igama yakho kanti uba. Bana ngiyafana nami bana. Ngoba lento baphizi bangibiza ngiyakhokho ntwana ngi-freestyle. Yazi gama la nguPeace ntwana. Oh, Peace, kushuthi uthanda ukuthula like vele. Hawu, uyacaba. Ukuthula nexolo. Awuyazi ntwana, mara siphumile hayi ntwana uyabona. Ayabona. Uthi kutshela ntwana. Uthi kamba. Hlangane nesinye ngalo baba. Jongayi. Ma uthi ucabangeni ke? Ngicabanga ukuthi nimbambe ntwana nimfase. Mara inkinga kunenkinga ntwana. Yini le? Phethe leya chef boy. Inhlezi mstikile Baba umfundisi. Ntwana inhlezi mstikile. Makabheka. Nali plan. Ukayi. Isitoko usicovava MGD. Ma wena hlula yini ukuthina lo? Hayi ntwana kahle. That's why ngithanda ukuza kuwe. Ngoba nawe ngiyangigama futhi ntwana. Freestyle. Ma uthi si fresh. Ntwana buka like ntwana. Ha. Ntwana la ntwana la mama. I can't explain. Angikwazi nokumchaza ntwana. She's like Natasha. Yes, baba. Natasha. Yellow melo noma hot chocolate ntwana yami. Amadakidaki. Lezi zihamba kubona. Ntwana. Laphaya ngabamba laphaya bangiqedile. Ngabamba laphaya. Ngicela umlande ntwana. Mara ntwana sobona. Cela ngikhuthuzele ya church boy. Hot chocolate ntwana. Hayi baba. Yo, ayitholakala noma ikuphi phela lapho. Top class. Yeah. Afe. Mara ntwana isibona. Antoine. Breka. Antoine. Kumele ngisibambe lesi. Ntwana, angithandela wena. Ntwana. Aish. Yizo. Hot chocolate. Sisi wami, eish. Yazi kula malanga ngibona ngathi nje nginile ungifihlela something. And ngibona ngathi uyagula so mara usaba ukungitshela angazi kwenzakalani. Kwenzakalani ngunini? Hayi mina ngimazi so. Andizwe. Uthini? Ngithi ulokho unini? Ngibona ngathi ungifihlela something kula malanga ngim-understand. Angimtholi wala. Uthi ufunele u-right, angazi wena ukukhathela kanjani. Hayi, angijwayelanga. Hayi, ngami. Ngoba u-right. Kumele ngithole ukuthi yini nemidlalo. Ungifihlela something. Yini le engake kwenza ubone ngathi umuntu? Angazi kodwa kumele ngithole ukuthi kwenzakalani. Kumele. Athi nga. Kodwa unina ngiyajwayela. Ciao. Yazi ukuthi kubuye bani la? Ubani? Awazi. Ngathi ngiyalazi le philo. Fun. Wena ka. Oh, uyaphileka. Hayi saphila. Iphethe kanjani impilo kwakho? Hayi ngiphethe kahle la. Awukuhle manje. Ya hayi. Bafumane yazini mani yazi. Kunento manje engifuna siyenze la. Yini lo? Thandaza. Thandaza. Ngendlela eyiningi. Ke ngakuthi mina bafike ngagcina njalo ukuthandaza. Kade Kusaseyinto yami. Manje bafo awusho kuhamba kahle empilweni. Kuyabheda khona kodwa kodwa emthandazweni mina bafo angisekho la. Ngiyafisa ukubuyela kodwa impilo engihambeli kahle kuvuma. Sime ngikuso manje angazi noma ngiyaloywa noma yini kodwa ngizoncenga. Hayi bafo, bengingasho ukuthi asibuyele esontweni. Uyabona bafo, bengifuna nje sibuyele kuleya mpilo yakudala besiyiphila bafo, sibe ubumbano, sibe into eyodwa. Ngiyakuzwa. Ya. Manje wena ubucabanga ukuthi kwenzakaleni? Cha bafo, bengifuna nje sibuyele kule nsuku zakudala. Sihambe sihlane, sibuye sibambene nasey'nkonzweni bafo. Yiyo impilo ebengifuna sibuyele kuyo. Lokho asubala. Singabuyela empilweni ethu yakudala. Ngoba ungakhuleka nanoma inini, nanoma kanjani. Umthandazo kodwa wona uhlezi. Vele ubalulekile umthandazo. Bafo, ngicela nje bafo usale kahle. uNkulunkulu abe nawe kuzo zonke lezi zimo obhekane nazo. Akuzoba njalo. Ube kahle bafo. Nawuhambe kahle. Umthandazo bafo. Sosala kahle. Lashintsha indlela zakho zokwenza ngibuyele enkundleni-ke manje. Kodwa isikhathi esiningi konke kuzoshintsha. Ngafika eGoli kanti kunje. Hey. Ngizwile futhi ukuthi nabafana bami amabhakabhaka ezimnyama samagebhula. Hey, zenza kakhulu lapha eAfrika. Hayi kodwa ke ngizoqala kulomfana wami lo Ntshebe. Bese ke ngiyobukela yona. We just have to talk. Ndoda enkulu. Bafo. Kuhamba kanjani? Hayi kuyaphileka. Hayi ngigcine nini bafo? Ngigcine kade bafo. Hey, yazi bafo ulo ufani bekafikile lapha kimi phezulu. Nakimuvelile bafo. Ufani? Hayi bafo. And bekathi ufuna senkonzweni sokhonza futhi. Siyansehlane sokhuleka. Ngabe ufani ukutshelile ukuthi kumele nokhonza na? Ibafo. Ufani uyabona nje lento leyo uyikhulumayo. Ungitshelile konke. Uthi hey enando kusamele nje ngitshintshe indlela yokwenza. Kumele sibuyisele le nkathi zethu zakudala zokuthi sihambe sokhuleka sibuyele enkonzweni konke konke. Manje mina bafo nami ngixakile ngoba ngingakazimiseli ukuguquka. Manje bafo ucabanga ukuthi senzeni? Ngoba mina ngibona kuyinto enhle ukuthi sibuyele sokhuleka ukuze inkinga zethu zincike singalokhu sizikhathaza ngento engekho. Abona bafo uyaqinisile. Masingabuyela ehlane vele endaweni yokukhuleka. Inkinga zinye zingaphela, uNkulunkulu angasilondoloza nje abe nathi. Kodwa bengicabanga lapho. Ngicabanga ukuthi masingalanda uthandeka. Kube uyena nje ukuthi nje umuntu esihamba naye sokhuleka naye ehlane ngoba nje nasenkonzweni unezikhundla yabona nje. So nje kube uyena nje umuntu nje usibonisa indlela yokulungela uhambo esifuna ukuthi siluthathe. Ngoba enkathini zakudala vele bekuyena umuntu besivamise ukuya naye ehlane sokhuleka. Makunjalo akunayo inkinga. Singayilombona. Manje ulibangisile. Ngilibangise ngala endlini ayivula. Eish mina ngifuna ukuya endlini yazi bafo ngifihlela uAndiswa la indaba. Sekwenze njani? U-Andiswa nje noNili angibavisisi. Ngikhathele ukuthi ufihlele abantu bathandayo indaba. Cabanga ke uma ngingathola kusho ukuthi kuyomele ngiphenduke omunye umuntu. Bafuna ukungenza ngibe nenhliziyo. Awu ungaphenduki leyo muntu, badedele nje wena. Phila impilo nje. Hayi kodwa bafu. Hayi xabene sengizokuthini. Ayizobonana. Hambe wena. Ngakho-ke hlala nami Nkosi, uhlale nami Nkosi, hlala nami Nkosi. Ubani lo ofonelayo manje? Hello bafo. Yebo. Osekhaya. Awungitsheni ngani ukuthi uyeza? Ayi kodwa bafo, hawu kodwa ngiyeza bafo, ngiyeza. Kodwa hambe kanjani bafo? Hambe kahle? Ayikungcono bafo, ayikungcono. Eish. Inkinga iningi. Ayiningi inkinga. Akodwa ngizokhuluma amahlangana vele. Yebo bafo. Awusuyadropa kanjalo nje. Awu okay, ngiyeza. Hey. Oh. Hey baba, uyaphi? Ujaheni. Yaphila ndoda. Hey. Chimebe. Ane. Yini wathuka? Athuka. Sabona ngathi abhayisi. Sikuphathele something. Yelu plomiwa. Funa ukufaka egamini. Faka egamini uve nathi yabo. Sikukhombisa indawo. Yelu kuhlaliwa. Mawuthi angena. Ima. Mawuthi angena. Mina bafethu. Yebo naso uthini? Uthini? Uthini wena? Ima relax.